Kusenjalo bangaphezu kuka 20,000 abafundi abangakayitholi izikhala zokufunda eGauteng. Ngqongqoshe wemfundo eyisisekelo uvakashele isikole esiseGarankuwa ePitoli eyobheka ukuthi kuhamba kanjani. Unxusa abazali abangakayitholeli ingane zabo izikhala zokufunda ukuthi babekezele. Umnyango usazama ngayo yonke indlela ukubhalisa bonke abafundi. We normally appeal to committees to say give us 10 days to see where there are spaces when schools are full. And when we identify spaces, we'll start plugging in your kids. Empumalanga nakhona izikole zivule ngemvula. Owengamele ezemfundo esifundazweni uhambele isikole iModuping Combined School. To protect our neighbor, that you don't become part of the Gauteng marriage. Yes. Asifuni mekugebemu. Silangu bahlakathalela. Abafundi abangenzanga kahle nyakenye bathi bazowalungisa amaphutha abo. I'm ready for this year because I want to concentrate on my schoolwork and not play anymore, because last year I almost failed because of playing in school. eLimpopo undonankulu uStanley Mathabatha ehambisana nowengamele ezemfundo bavakashele izikole ezehlukene baqhuquzela abafundi ukuthi benze kahle. You are all born brilliant children. You are all born with those potentialities as children. Lena le bokgoni bjo o ka dira anything in their own different way. Usuku lokuqala esikoleni luza nengebheke kwabanye abafundi. I'm a bit anxious but excited. I'm excited to start my year. I can't wait. I'm praying to God and hoping for better results. Western Cape bangaphezu kuka 1.2 wezigidi abafundi ababuyele ezikoleni. Kodwa ke nakhona kunezingane ezingakazitholi izikhala zokufunda. uAbraham unezingane ezingamawele ezimbili ezingakayitholi izikhala nakuba wafaka izicelo ezikoleni ezine. They told me the schools are full to capacity, and so now my children is at home. Owengamele ezemfundo eWestern Cape uthi kunezikole ezintsha abazakhile ukuhlangabezana nesibalo esiphezulu sabafundi. We have put up 10 new schools through our Rapid School Build program, including building a junior high school in record time. E-Eastern Cape undonankulu wesifundazwe uOscar Mabuyane uvakashele isikole sezolimo iPhandulwazi. Lesi sikole siqeqesha abafundi ababheke ukwenza umkhakha wezolimo ezikhungweni zemfundo ephakeme. Njengoba sisisikolo seagriculture siyanida kakhulu ukuncedo. Sisisikolo esikhulu esina icomponents ezintathu, sijongene kunye necurriculum, sijongene kunye nehostel. Today is the start of an academic year, and we want kids in classes. We want teachers in the classrooms to make sure that we don't lose a single minute. eNorthwest undonankulu wesifundazwe uye ezikoleni eyohlola ukuthi luhamba kanjani uhlelo olusha lokuhlinzekwa kwabafundi ngesidlo sasekuseni. Izikole zakule ndawo zizohlinzeka abafundi ngokudla kwasekuseni nokwasemini nsuku zonke. Owengamele ezemfundo uthi lolu hlelo kuhloswe ngalo ukunciphisa isibalo sabafundi abayeka isikole. The Premier was very clear in terms of our national school nutrition program to say that we must add breakfast in one of the schools. 300 and something schools were identified as beneficiaries. Uthi uma besuka lapha umnyango uzoqinisekisa ukuthi zonke izikole zinazo ezokuthutha abafundi ngaphambi kokuphela konyaka.